Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usexolisile ongumsakazi woKhozi FM UBheka Beekey Mchunu ngevideo ayiposte enkundleni yokuxhumana ku Instagram yangehla ke kahle kwabaningi. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elanibolo khona le video. Mangiqala usijonele elikhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. UBheka Beekey Mchunu umsakazi woKhozi FM usedlulise okukhulu ukuxolisa ngevideo athe ayiposta enkundleni yokuxhumana ku Instagram ebetshengisa ingane enokukhubazeka ebukeka njengomuntu omdala. Le video ke ebetshengisa intombazane itshengisa ugogwayo. Le video ifa insini abantu abaningi babuke uBheka njengomuntu obehlekisa ngesenzo esingesihle. uBheka uthi ubengazi ukuthi le video le into yangampela, bayitshela nje ukuthi isithombe esiphotoshopiwe kanti ke into yangampela. Abantu abaningi bebese bemtshela ukuthi ke akakhiphe le video, wabe eseyikhipha ngokukhulu ukusheshsha khona lapha ku Instagram account yakhe. uBheka utshengisa ukuyizolo wabe sefaka ke incwadi edlulisa ukuxolisa khona lapha enkundleni zakhe zokuxhumana. Uthekena kubo bonke abalandeli bami nabantu abakhubazekile nabo bonke abantu baseningizimu Afrika. Wathi ngingubheka Beekey Mchunu ngithanda ke ukudlulisa okukhulu ukuxolisa ngento engithe ngayiposta ivideo lapha enkundleni yokuxhumana ku Instagram engehlanga kahle kwabaningi futhi elumelayo. Uthe ivideo ibiposte ku TikTok wabe ke eseyithatha njengoba ke uhlezi ethola ke icontent ehlekisayo khona lapha ku TikTok. Uthi bayitshela ukuthi into nje ephotoshopiwe wabe naye ke eseyiposta ngokukhulu ukunganaki kwi Instagram account yakhe. Uthi uyabonga kakhulu ke kubantu abathe bamtshela ukuthi cha lesithombe ingane le eyangampela ezalwe nokukhubazeka. Kubeke esegijima ngokukhulu ukusheshsha eyodilita yona le video. Ubese dlulisa okukhulu ukubonga kubo bonke abantu abathe bamtshela ukuthi into le yangampela ingane le ezalwe nokukhubazeka. Wabeke esedlulisa okukhulu ukuxolisa kubantu ngokufaka into elumelayo futhi ke ethinta inhliziyo zabantu abaningi. Nasemndenini wengane ke wathi ucela okukhulu ukuxolisa nasebantwini abaphila nokukhubazeka eningizimu Afrika nabo bonke ke abantu baseningizimu Afrika. Abantu ke bashayela ihlombe sona isenzo sekaBheka enkundleni zokuxhumana ukuthi ke kuhle umuntu mawonile uxolise ulibone iphutha lakho. Usihle the dark roast Durban uthe siyabonga amacingwane ngesibindi sakho nokuhlonipha ezabalandeli bakho. Usizwe isikhalo sethu indoda Beekey. Kanti ke umunye uAyanda uthe apology accepted. Untando yenkosi uthe shame I didn't see the video but apology accepted. Usibokhanyile uthe uyindoda cingwane lexoshwa libhekile. Kanti ke baqhubeka njalo. Ayike bafethu sengiyaphela khona la mina njengentatheli ka YouTube. Ngizothanda ukuzwa uvo lakho khona lapha kwi comment section ngaso ke isenzo esenziwe uBheka Mchunu. Bafethu ke asibambane evidweni elandelayo.